Mbukeli, sekwenzeke enye futhi ingozi enye ndayisa igazi eMandeni ku-N2. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Kwenzeke ingozi ehlasamela umzimba ku-N2 ngaseMandeni esifundazweni saKwaZulu-Natal. Lapho khona idlule lidudulane emahlanzi nemoto encane. Wembukeli ngesha umshayeli wemoto encane ushonele khona lapho endaweni yasehlo njengoba ubona imoto ivele yaphela nya ngesikhathi kwenzeka lo mshophi, kanti umshayeli weloli yena uthole imihuzuko nje. Mbukeli uzokhumbula ukuthi ngisanda nakubika ukuthi kusanda kwenzeka ingozi enye isayigazi khona kule ndawo edlule nemiphefumulo engu-8. Wembukeli aba-IPAS Medical Rescue babezela endaweni yesigameko, yilapho khona bafica sekushona oyedwa ngoba sekuthiwa umshayeli weloli waphuthunyiswa esibhedlela esiseduze ukuyothola usizo oluphuthumayo. Wembukeli yize emgwaqeni uphazamisekile kodwa kubika ukuthi kuyahambeka. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi abengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvula lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.